Bazalwane, kodwa ke ubeshumayela ngesiZulu njengoba siyingaka nje, uyena obeshumayeza silana nje ngentshumayelo yakhe. Ngicela ukwehlela ngezansi maqada mnyama, nina bakaMqhawe, nina bakageze ngagezanga, ngoba ugeze ngagazi lenkomo zamadoda. Usibhambe saqhuma qala emasosheni, saqhuma entweni kadabeka umkhosi akade. Cha, ngisacela ukukhuluma noma benganginothisanga, basheshe bangitshele, kodwa ngoba ngikhuluma ngomuntu engimaziyo, akukho la ngizongenisa khona, angizoba namaningi. Usithombe beyinsizwa ekhuthele kakhulu. Uwabona amaqadi ehlangene azana wonke kungenxa yakhe. Thina siphethwe inkosi yala, besithi masifikile la sifike sisokole ngoba sazile. Uzame ngayo yonke indlela yokuthi sibe abantu abazana nabo bonke abantu bala. Ngicabanga ukuthi njengoba ngimi la, umuntu wasemaqadini noyedwa uthi angana, kodwa ngenxa yakhe usithombe. Sengisho ukuthi-ke ngeke ngikhulume ngokuningi ngoba okuningi engikwaziyo wokuhle, ngeke ngithi ngiqede ubuhle bakhe. Ngicela ukuma la. Wayibhekela! Ubekathi njalo masifikele masihlangene agcine ethi ucela isigebe. Yena-ke ijaji ubelibiza ngesigebe, bengasho ukuthi ijaji. Angazi-ke, ngiyozama ukuthi ngisho okuluyana ongase kwenziwa abantu bonke njengoba beyile ndlela. Wayibhekela! Wayibhekela! Bosebe kukhuphuka beza phasi bashaye ngithi bazodlula ngobeza ngamandla phasi ngithi bazodlula sebekhuphuka beza ngamandla phasi bashaye sebekhuphuka beza phasi bashaye sebekhuphuka beza phasi bashaye sebekhuphuka beza. Madoda! Inesimo! Izwa! Sebekhuphuka beza. Uhlala phansi. Phansi, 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 phansi. Sebekhuphuka. Ilula, ilula, ilula. Sebekhuphuka. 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 Honka!